Mangifunda elinye ilokhoza ngisazi ukuthi uMathewu 27 verse 22 kuthiwa athi amaJuda they all said crucify him metheleni esiphambanweni. Kodwa uma usuthi ufunda iBhayibheli lamaJuda lithi Pilate said to them, then what should I do with Yeshua called the Messiah? They all said, put him to death on the stake. Ngoba enkolweni kaJehova ayikazi bekhona into okuthiwa isiphambano. Ayikazi bekhona. And lokhu ukuthi put him to death on the stake kusukela kuDeuteronomy 21 verse 22 kuya 23. Ngoba kwasho uNkulunkulu ukuthi, and if a man has committed a sin worthy of death and he to be put to death, you shall hang him on a tree, and his body shall not remain all night on the tree. Uthi uma umuntu ebekwe icala lokuthi efe ufanele nimhenge emthini enisidumbu sakhe ningasibeki kuze kube sebusuku emthini. Kodwa mawufunda iNew Testament yamaKristu ithi isidumbu sika Jesu sasuswa ngoba kuzoshaya isabatha. Iselayo uNkulunkulu kusho kahle ukuthi umuntu mangabe ebulawe esuswe elokhuzeni ehlahleni ebusima kungaze kuhle ebethelwe. Kodwa lapha sekuthiwa hayi wasuswa ngoba kuthiwa kuzoshaya isabatha, which is wrong ngoba kubhaliwe. And to say ukuthi sinenkinga engakanani ngoba ngifuna ukuthi ngifundise abantu iqiniso. Okwaqala kuthiwe uYeshua umlungu, kodwa uYeshua kwakumuntu omnyama. Kwathiwa uYeshua uJesus Christ, kodwa uYeshua ngesikhathi sakhe wayebizwa kuthiwa Yeshua the Messiah. Kwasekuthiwa uYeshua wathi efa wabethela esiphambanweni. Baze bamdweba basithatha isiphambano basibeka wabambethela uYeshua esiphambanweni. Satshelwa into engakazi bekhona. There was never such thing. uYeshua akakaze bethele esiphambanweni. Kodwa sinezithombe zomlungu ebethelwe esiphambanweni abantu abakholwa kuye. Kodwa uYeshua akakaze bethele esiphambanweni. SinoJesu omhlophe abantu abaze bemphuphe, kodwa uYeshua akakaze ebemhlophe futhi akakaze ebe uJesu. Waye uYeshua the Messiah. Lokho akuseyona manje into engiyithatha ezincwadini, ngikhuluma ngento elapha eBhayibhelini ukuthi uma amaJuda ethi iChristian Bible is a translation yeBhayibheli labo banamanga yini? Ngoba noma ubani uyazi ukuthi uMathewu kwakuyiJuda, uyazi ukuthi uPetro bonke abafundi bakaJesu kwangamaJuda, ngisho uJohani kwakuyiJuda, bonke abafundi bakaJesu bakuyiJuda. Athi ngamaJuda kuthathwe imibhalo yethu ekhuluma ngathi kuthiwe masekulapha isishintshwa isiyenzwa enye into isitranslatewa kuyaziwa ukuthi uMathewu uJerome owayitranslator and wayitranslator izinto wayibhedisa wathi mayebuza wathi kufanele ukuthi ihambelane nenkolo yakhe. Manje na-ke ngiyibuzile mina ngathi mina
kanti Ushembe ngenkathi ethi singamaNazaretha wayevusa ibandla likayeshua ngoba nebandla likayeshua kwakungamaNazaretha. Alikaze ibandla likayeshua libizwe ukuthi amaKristu ngoba ayengekho amaKristu ngaleso, kodwa ibandla likayeshua kwakungamaNazaretha. Kusho iBhayibheli lamalokhozi uthi lapha uDr. Kosa, the Gentiles wanted a savior but not a Jewish one. They looted the Jews. They even looted the Elohim of the Old Testament. Thus a Hellenized savior was preferred. Page 62. Uthi lelo dokotela ama-Gentiles abezizwe babefuna umsindisi. The Christians, the Constantines, wanted a savior, but they did not want a Jewish savior because they hated the Jews. They hated even God, Jehovah, God of the Old Testament. And thus, basebazakhela i-Hellenized umsindisi wesizwe sabo. Wasebembiza kuthiwa uJesus Christ. So sesithi isizwe simnyama boo sesiya kuJesus Christ. Yabona? uNkulunkulu wasitshela kasifihlelanga ukuthi uma singamlaleli siyothola isiqalekiso. Sangamlalela sayichitha yonke imithetho yakhe, sayothatha inkolo yama-Gentiles, inkolo ethi ayiphili ngaphansi komthetho, sathatha yona sayiyeke yama-Gentiles saba yilento esiyiyona. Kwasekuthi abanye abelungu bebona ukuthi ngeke besiyeke isibusiso, bahamba bathatha lenkolo yamaJusi. Zonke izibusiso zehlela kubo. Bakhona namhlanje nabantu ababusa njengamaJuda. Kodwa lamaJuda abusa manje are the white Jews. They are Ashkenaz Jews. Asithatha lesi sibusiso ethu namhlanje na amaJuda anayo yonke into. Lento lena ngoba wona ngithema ngifunda leli iBhayibheli ngashayova. AmaJuda agcinisa abantu. AmaJuda akagodi. AmaJuda akaphuza utshwala. AmaJuda akayidli ingulube. Ayikho into esingayona amaJuda angayona. Ngoba athatha inkolo kaJehova, and inkolo kaJehova yabasebenzela. AmaJuda are the best emhlabeni wonke. Ngoba isibusiso basithola ngoba thina sasilahla isibusiso. Thina asiphili ngaphansi komthetho. AmaJuda aphila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Thina sigcina isabatha. AmaJuda aligcina isabatha. Thina siphuza utshwala. AmaJuda akaliphuza utshwala. Thina siyabhema. AmaJuda akabhemi. Thina sidla ingulube. AmaJuda akayidli ingulube. And AmaJuda are blessed. AmaJuds have got everything. And we have got nothing. You've got nothing. Sinhlekise emhlabeni, salahla uNkulunkulu wethu, sawuthatha uNkulunkulu babezizwe, sawuthatha uNkulunkulu wama-Gentiles. Ama-Gentiles afika sitshela ukuthi lahlani lo uNkulunkulu, samlahla ngempela.
ithi ke ingilosi uthunywa ukuba ufundise abantu ukuthi bebuyele kuJehova. Kodwa ukuze ngifundise abantu ukuthi bebuyele kuJehova kufanele ngilitshele yonke into ukuthi konakale lapha nalapha nalapha nalapha. Even before I tell you more about the content of inkolo kaJehova, but I need to tell you about the history yenkolo kaJehova. Ukuthi inkolo kaJehova imi kanje yalahlwa lapha kwenzeka kanje kwenzeka kanje ngoba sinezinto eziningi ezingamanga. Kungamanga ukuthi uYeshua uJesu. Kungamanga ukuthi uYeshua kwaku-European ngoba uYeshua waye-African, amaHebheru ngama-Africans. Ngisho geographically uJesu wazala lapha ne-African kwi-North African wakhulela ko-Gibhithe. So Yeshua was an African, but we are told that he was a European. Kuthathwe Italian ya umlungu omhlophe wafakwa esiphambanweni. It's a lie ukuthi uYeshua walenga esiphambanweni. Kodwa thina sifake iphambano, sifake umlungu efake ebethele esiphambanweni. Amanga la. Kungamanga nje ukuthi ngesikhathi sika Yeshua kwake kwaba khona inkolo kuthiwa iChristian. Mayethi amaKristu bona landela uYeshua, they are lying. Balandela uJesus lo owakhiwa uConstantine. After 352 uYeshua wahamba emhlabeni. That's why they are following Jesus Christ. But Jesus Christ has got nothing to do with it's a lie. Ukuthi uJesus Christ uzalwa uMaria noJoseph. Selai. Asimazi ukuthi uzalwa bani, asinamsebenzi nalokho. But it's a lie. Ngoba umuntu ozalwa uMaria noJoseph uYeshua, not uJesus Christ. uJesus Christ was invented. Wainventwa ngamaKristu ukuthi unina ubani noyise ubani asinamsebenzi nalokho. But all I know is that Jesus Christ was never there in our faith, in our religion. No, we've got no such God or prophet like Jesus Christ. Our God is Yeshua the Messiah, and leyo nto fanele ingene engqondweni yenu. Ukuthi asinaye uJesus Christ, sino Yeshua the Messiah. Amen. Ngithama ngifunda lento ngayibuza ukuthi thina njengamaNazaretha isiphi isidingo sokuthi sifunde iChristian Bible uma ilokhuza iJewish Bible kuyiyona esifundisa ngenkolo yethu. Ngoba into engabe siyayicela ukuthi le lokhuza le Jewish Bible it translated into Zulu. Leyo nto ngabe siyelwe ukuthi Jewish Bible be translated into Zulu. Because ilona Bible leli umprofeti owakhuluma ngalo. Ngoba wathi umprofeti mesabeni uJehova Zulwane ngezulwane nigcine imithetho yakhe owanilobela yona ngencibi yakhe uMose ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke ubuthixo enkosi. That kind of principle is only available enkolweni yamaJuda, ayikho enkolweni yamaKristu. And the question is, why do we have to read or a Christian Bible, siyeke the Bible which is original? Ngoba amaJuda asho njalo ukuthi Jewish Bible is original. Ngelawo ilokhoza Christian Bible is a translated Bible. And akakho uzophila lokho ukuthi iChristian Bible
is a translated Bible. Ngoba vele la translate. Kodwa ilokhuzwa i-Jewish Bible ikhuluma ngathi ibhalwe yithi. It's not just ukuthi nje ikhuluma ngathi ibhalwe yithi. Asho njalo amaJuda athi leli iBhayibheli labhalwa yithi futhi likhuluma ngathi futhi salibhala ezweni lethu. The only difference ukuthi laba sebekhuluma ngaleli iBhayibheli ama Ashkenaz locals Jews nawo akakuvezi ukuthi awuseqinisweni lapha bangena ngenkolo sebenza sengathi bangamaHebheru abawona amaHebheru abawona amaHebheru. Now uNkulunkulu uyakudala ngoba wenze lento izobalula lento. Manje ngithole iBhayibheli elibizwa kuthiwa i-Dead Sea Scroll Bible. I-Dead Sea Scroll Bible ke ilelo Bible ke ngelethu libhalwe yithi Dead Sea Scroll Bible. Ngithena umfundisi Mabasa akasiodele lona. La khama kanjani i-Dead Sea Scroll Bible? Ngo-1946 kwatholakala imibhalo engama-scrolls emdala eyabakhona uYeshua engakababikho, yazi yabakhona eminye uYeshua ebakhona yazi agcina ngo-70 AD. Le mbhalo lena ibhalwe ngamalokhuza ngamaJuda. Ilapho kutholakale khona ukuthi akakaze ebe khona uJesu namaKristu nesikhathi senkolo yamaJuda, ngoba leyo mbhalo ayikhulumi ngoJesu, ikhuluma ngoYeshua. Leyo mbhalo ayikhulumi ngamaKristu, ikhuluma ngamaNazarenes, ukuthi abalandeli bakaYeshua bangamaNazarenes. Now, the Nazarenes were the followers of Yeshua the Messiah. And no Yeshua wayebizwa kuthiwa the Nazarene, yikho nje lencwadi ithi the Nazarene. uYeshua wayebizwa kuthiwa the Nazarene. Kodwa kuleli iBhayibheli lamalokhuza lamaKristu leli igama ethi the Nazarene selacishwa, alikho. Esikhundleni sokuthi iNazarene bese kuqhamukisa uKristu. Akakaze ebe ayikhona yona. Manje na-ke you can see ukuthi imfuku ingakanani esiyifunziwe. Uma kuthiwa fundisa abantu ngoJehova uzokwedlula kanjani kulento? Angaliboni leli iBhayibheli kuthiwa ilokhuzwa i-Dead Sea Scroll Bible. Ngoba sekunabelungu abakhuthela bavele ngoba kwakubhalwe ngeHebheru bavele balitranslate into English. Lonke nalo liyabiza iko 1000 rand. Kodwa siyalifuna ngoba sifuna icontent yalo ukuthi lithini. Singalokho sizwa kuthiwa kusho ababhali ukuthi akekho uYeshua uJesu kulo, akekho amaKristu. Funa ukuthi siyibonele thina njengoba ngiyitholele kuleli iBhayibheli. Nisibonele thina. Ngakho ke uma uNkulunkulu esipha amandla noma ngasho ukuthi asiliyeke leli iBhayibheli lamaKristu ngoba ilona sizobona ngalo ukuthi amaKristu anamanga kangakanani. Kodwa iBhayibheli esizoba nalo i-Dead Sea Scroll Bible. Amen. Uma ngilifundile ngalithola kahle, I'll advise ukuthi ama-Nazaretha ase-NCG ebe nayo i-Dead Sea Scroll Bible. Ngoba silapha ukuthi sithole iqiniso, ngoba ingilosi ihlale manje yafika lapha ngo-2007
manje na uyaqala usifundisa ngo2010 manje na u2021 isahleli nathi yasifundisa kusho ukuthi lento iserious ezulwini ukuthi kayiqonde amen iserious ukuthi kayiqonde ngakho uma iserious ukuthi kayiqonde kufanele ukuthi siqondise and anginawo amahloni noma abantu bengangithuka noma bethini kodwa ezulwini kuthunywe mina amen anginawo amahloni because angiqambi wona manga angikhuluma indaba yesibonakaliso njengoba ngithi ihleni engilosi njena ngikhuluma indaba ukuthi ngikholwa ukuthi ihleni engilosi sihleni engilosi angikhuluma indaba ukuthi ngikholwa ukuthi ngithunyiwe malokho engikuthunyilwe ngingakwenzi ngiyojeziswa ngoba ngithunyiwe njengoba ngithunyiwe ingilosi ayifikanga ebusuku no sihleli nayo asikwazi ukwenza into ephambene nento esitshela yona njengoba ithi njena kuthiwa angifundise ngoJehova usho ukuthi angifundise ngoJehova bonke abantu abafuna ukuya ezulwini abalandele uJehova amen bonke ngayitshela mina ubaba ilanga ngathi ngiyabonga ukuthi kumele uNazaretha umele Ushembe kodwa manje usuthunywa ukuthi ukhulume ngoJehova njengamanje na ke sengikhuluma ngoJehova amen Kosi kosi
Masibheke enkosini. uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu Ushembe, mdali wezulu nomhlaba, siyabonga Nkosi umsa wakho nothando lwakho. Wena Nkosi osimemile kuba size enkonzweni yakho sizokudumisa. Sicela Nkosi ukudumisa kwethu kwamukeleke ezulwini, ubhala amagama ethu kuleyo ncwadi yakho ebhalwa Nkosi labo bantu abathandayo. Siphe Nkosi ukukholwa okungapheli, usiphe Nkosi ukukholwa okunamandla, sinamathele kuwe. Usenze Nkosi kuba senyanye isono, usenze Nkosi kuba sithande ukungcwele. Elakho Nkosi igama amandla wephathe. Amen.